Iy'nqwele ngibuye ngiy'thande ngoba ziyahlekisa, ukuthi y'phoxana kakhulu nje iy'ngwenya ayidlali. Enye yama-post laphana kaNjabulo Langa kulo msebenzi omusha azowukhipha i-EP le konke imininingwane ikhona kwipheji lakhe umfoka Njabulo Langa, ithini? Impolompolo. UNjabulo Langa uthi ntambama lindela leyo khava yalezo ezinhlanu sinixine eduze, hhayi kude mntanami. Njengoba nibonile-ke i-front cover ukuthi ime kanje, iy'nsizwa y'gqokile zinhle zicwecwile, sibonge ingezo. Khona abantu into abangayazi nakade bengayi-notice-a, uNjabulo lude uhambo aluhambile endimeni kamaskandi, mhlawumbe nabantu bakubona ngoba usuphumelela nje sewuvelela ngengoma thizeni kodwa abantu abakwazi ushizile, abazi lapho u-struggle-isha amathuluzi ekhona unomuntu owaziyo umculo in and out owubaba wakhe, ubaba uThokozani Langa. Kodwa la endimeni ngiyohlale ngisho kunzima, kunzima ukusheshe uphumelele kumele usebenze uzikhandele i-brand yakho. Omunye umsebenzi lo ayowukhipha ngo-twenty twenty-two uNjabulo Langa wawuthi Sibhicongo, wabuya ngo-twenty twenty-three wakhipha ini? Enye i-album eyayithi Old Days, twenty twenty-four eyayithi ena ithini? Idayisaphi imali? Uyayizwa leyo nto leyo? Idayisaphi imali? Okusho ukuthi kunomyalezo ojulile kuleyo album leyo, nobani nobani engahamba ayoyi-check-ela ukuthi wayethini ngalokho kodwa-ke angikho la ngilapha. Uthe ngoJanuwari before uphela wakhipha i-single, ngicabanga ukuthi i-single eyaba yinhle kakhulu, eya-trend-a kakhulu, eyaba ne-dance, eyavala ku-TikTok, akekho ongayazi. Lapho ethi khona godide mani, wase wazi-ke lapho ukuthi kuyiwaphi. Into yakhe ihambe boma-four, five months yadlula nako-April May elokhu e-trend-ile. Ingoma eyaba yinhle kakhulu okwazi kwenza ukuthi yena benobaba wakhe umzali okuwubaba uThokozani Langa benze i-remix yaleyo ngoma leyo nayo eyenza kahle online. Okukhombisa ukuthi le nsizwa isiyawu-understand-a umculo, isiyayi-understand i-game, khani manje eyibamba ngendlela okuyiyona yona nabantu sebeyamazi nawe sebemumukele. Okuyiyona nto-ke efunakalayo emculweni ukuthi ena you need to grow, kumele ukhule. Kodwa-ke umsebenzi wakhe uzowudedela-ke kungekudala ehamba nalezi nsizwa ahamba nazo ingoma enye khona lapho kunoJava khona zimnike, uJava uyasebenza kula malanga. Umsebenzi owenziwa uJava uyamangalisa bafethu, angifuni ukungasho. Ezinye zey'ngoma ezikule EP ithi, Asehleni featuring Java Zimnike, Impolompolo featuring Mjikelo and Quality Biyela, Angife Nawe, Umdubulelani, Awungifuni Nje featuring D_J Fuze, Ngishile Nje music video. Sibonge u-music video ukuthi sothola u-music video wengoma enkulukazi kulo nyaka ka-twenty twenty-five. Enye yey'ngoma ey'nkulu lezi okuyomele abantu-ke bewubhekelele lo music video bewubuke beyiphushe le nsizwa. Kube unyaka omuhle kule nsizwa lo angeke ngiqambe amanga ngikhulume kanjani njani, ithole nokuqashwa imicimbi eminingi kakhulu i-recognition iyitholile le nsizwa. Siyibongele kakhulu.